Ngizothanda ukuthi ngikubingelele ngiphinde futhi ngikwamukele khona la kuZimi Live. Uma nje ufuna ukuhlezi updated ngokwenzeka khona la eMzansi, ungakhohlwa ke nje mbukeli ukuthi ke usubscribe kule channel and uphinde phela uklikhe leyo bell for ama notification. Namhlanje kwivideo yethu ngizokhuluma ngosiduduzo maphumulo okade edlala indawo kaZakes lapha kwisibongile and edlamini's. Kunendaba ke trend kakhulu ethinta yena ke uZakes lapha kwi social media. Ngiyathemba ukuthi ke maybe abanye bake bayibona ukuthi ke uZakes uzojoina Umkhokha the Curse. Kodwa ke yena usiduduzo maphumulo esimazi ngoZakes ubeke seyiphika le ndaba cause indaba impela ke trend kakhulu ya kwi social media. Ngiyathemba ukuthi ke uyabona lapho ubese bhala lapha ukuthi ke hayibo kanjani manje. Ngiyathemba ukuthi futhi uyayibona ke lo post yomkhokha evezayo ukuthi ke uZakes uzobeke joina Umkhokha. Nabalandeli bakhe usiduduzo ade bebuza lapha kuma comment ukuthi ke ngabe iqiniso na le ndaba, ebephendula ke nosiduduzo ekhombisa ukuthi akayazi le ndaba. Umkhokha nawo awukaze ke wayiconfirma, bekuyindaba nje ebitrendela lapha kwi social media. Umsizi njapha odlala indawo kakhulekani lapha kumkhokha ubeke naye seyiposta le ndaba lapha ku Instagram wakhe. Ngiyathemba ukuthi ke nje uyabona ke lapho escreenini ubeke sebhala lapha ukuthi ke ngisalapha kaSibongile endedlamini's ngiyobanika umkhuleko ningitholele lensizwa ke sikhuleke. And ipost biveza ukuthi uZakes uzoba ke boyfriend kaNomkhosi lo oshade nokhulekani. Injalo ke indaba mbukeli, umnikazi wendaba uyayiphika indaba nomkhokha ke nawo ubungakasho lutho, kodwa ke makukhona okuvelayo makuhamba isikhathi ngayo ke le ndaba ngiyobuya ke ngizoku-update mbukeli. Okwamanje ke indaba nje engaka confirmwa, even nomnikazi wayo ke naye uyayiphika. Iphela lapha ke indaba yethu mbukeli. Ngicela ukuthi ungakhohlwa nje ukuthi ke ulike and ke usubscribe. Ake ngithi ke nje danke, ngiyazibongela.